Apho ke mfowethu ke I hope nawe uyasibona isiginci ngendlela esime ngayo ke ngizozama ukubonisa and futhi ngisho futhi ukuthi lento engikubonisayo izokusiza kakhulu. Yabo u12 lo lesi siginci. Kodwa ke awukho umehluko no6 ngendlela efanele usethe ngayo iyefana. Indlela engizokunikeza ngayo la ama lessons iyefana. So set into eyodwa, set into eyodwa iyefana. Into efanele uyenze ngicela ubhale phansi intambo yokuqala njengoba izikhala kanje iku D iku D njengoba izikhala kanje. Intambo yesibili le njengoba izikhala kanje iku B njengoba izikhala kanje B. Intambo yesithathu yayizwa iku G njengoba izikhala kanje iku G. Intambo yesi4 njengoba izikhala kanje iku D futhi iku D. Eyesi4 iku D njengoba izikhala kanje. Intambo yesi5 njengoba izikhala kanje. Intambo yesi5 iku A iku A njengoba izikhala kanje. A intambo yesi5 iku A. Intambo yokugcina ke u6 njengoba izikhala kanje iku E u6 ku E. Okay, I hope ungizwile ukuthi zonke sinamagama lezi intambo. Mangabe usiseta isiginci sakho likhiphe ibridge lanto sibamba ngayo kanje intambo ikhiphe lanto sibe free isiginci sonke singabi nalutho. Khipha intambo zakho ilokuzana yakho ibridge intambo zakho sibe free isiginci sonke siphelele. Usete ke into yokuseta ke ngena ku Play Store. Ngizokusendela manje efonini yami udownload G strings ikhona iapp kuthiwa G strings udownload yona. Maqeda moyidownloadile ke manje uzoyibona iphelele intambo zakho. Mangabe uzawusetha isiginci uthatha ifoni yakho uyibeka la uvula G strings uthatha le ntambo yokuqala. Muthatha le ntambo yokuqala uyayidonsa. Ukuyidonsa kwakhe iyakubonisa lapha ku G strings ukuhamba kwayo. Misifikile lapha ku D uzoyibona iyashintsha ukhala wayo ilokuzana igauge ikubonisa ukuthi okay ifikile ku D. Bese uyayeka ke uza ku lokuzana ku B number 2 uphinda ushaya kanje u G string wakho amamele ukulalela kwakho u G string. Bese ke mubona ukuthi ayikho ku B udonsa intambo yakho lengala ukuze iyofika kule ndawo ufuna kuyona ku B udonsa ubushaya kanje udonsa ubushaya kanje ihambe iyofika ku B uyayiyeka uze ku number 3. Ku number 3 uzomshaya kanje u G strings futhi alalele futhi umsindo. Maqeda ke mangabe irongo uyamdonsa okanye umbuyisa emuva ehamba intambo yakhe iziyofika ku G. Bese ke uyayeka uze ku number 4. Ku number 4 uyawushaya umsindo wakho u G strings uyalalela futhi uyayidonsa intambo yakho ihamba iyofika ku D. Bese uyayeka uze ku number 5 ku A uyamdonsa futhi until aze ufika ku A uyayeka uze ku number yokugcina ke ibe u-E uyidonsi iziyofika ku-E. Maqeda ke isiginci sakho sisetekile uzowuza umsindo wakho fanele ukhale kanje. Mubamba kanje fanele uphumela le sound muza la
ngaphansi ufala uphume nale sound, muza la ngaphezulu ufala uphume nale sound. Uqedile ukuseta ke, wenze sure ukuthi ngazo zonke insuku mangabe ufuna ukudlala isiginci sakho uvule i-app yakho G-Strings bese uyasicheckisisa isiginci ukuthi sasetekile ukuze ukwazi ukuthola umsindo ofunayo ukuze ukwazi usheshe ufunde kangcono. Nazo ke mfowethu, ungene lapho sibone ukuthi uzophinda uhlupheke yini. Ngiyabonga.